Siyaqhubeka sesibuyele sethi injobo ithungelwa ebandla. Sikhulume masisuka la sathi kubaluleka kangakanani ukuthi uBaba ahlale nabafana bakhe ukuze abezwe ukuthi bathini. Sabona ukuthi lesi sihloko noma leyo nto ibalulekile ngoba uBaba uzo-assume ukuthi mangishiya laba bazoyenza lento kanti bazibayenza. Ngaphezulu kwalokho kubaluleke kangakanani ukuthi uzazi izinto ebezithandwa uBaba nabengayithandi. Ungagcini futhi ngokuzazi le ubazi nabangani bakhe beqiniso. Kubaluleke kangakanani ukuthi uBaba akuchazele. Ngoba ngenzeka ngelila ngoba wakho ashone kanti ubeboleka abantu imali. Ningakwazi ngihlupheke nayo le mali yasetshenziswa uBaba wakho ngoba sebethulile. Abasasho ukuthi hayibo yazi uBaba wakho ushone nje ngangimkoleta u200,000. Baluleke kangakanani ukuthi uBaba wakho kube khona isifuba noma ubazi abantu abayisifuba sabo wakho. Lento ngingathi ibalekile impela kodwa manje awukwazi wena ezingane ukwazi ukuthi hayi baba ahlale phansi sikhulume. Fanele isoyi kubaba lo nto. Ubaba mase ivumile na inhliziyo yakhe ngoba naye ubaba hayi ukuthi uvanathi ayiwoza sizohlala phansi sikhulume. No, mase kuvuma inhliziyo ngoba into vele kufanele iqale kuvuma inhliziyo ukuze yenzeke. Ubaba fanele akukhulume impela ahlale nawe phansi. Akutshela ukuthi hayi manje ngiyabona ukuthi iminyaka ayikho mhlawumbe intshisekelo engakhonjiswa nawe wena kuyena yena mengaboni. Ungathi baba ngicela sihlale phansi kodwa kubona indlela olangazelele ngayo ukuthola ulwazi. Ikhona indlela ongenza ngayo kanjalo. Ikhona. Ngicabanga ukuthi ukubuza imibuzo kubaba umbuze ubaba ukuthi baba into kanje iqhamuke kanjani. Ebhizinisini la ekhaya yini eyenziwayo. Yonke lo le into ezodala ukuthi ubaba abone ukuthi uyafuna ukuyazi yonke lento yena agcine sekwazi ukuthi akhulume nawe. Lwandle. Uqinisile ngalapho umnqoba ukuthi fanele ngesikhathi engakusuka enganeni ukuthi ambuze ubaba ukuthi izinto zokuthi zenziwa kanjani. Kwenzela ukuthi nobaba akwazi ukuvuleleka anikeze. Kodwa ngesinye isikhathi ingane zibuye zisabe ukukhuluma nobaba bazo. Okay. Okwenziwa yini lokho ngoba lento ibalekile njengoba sikhuluma manje ukuthi uphume nobala kwenzela ukuthi sikwazi ukuyilungisa ngoba sakhe isizwe. Kwenziwe ukuthi mhlawumbe ngesinye isikhathi ingane ecabanga ukuthi mengaze ngibuza ukuthi ngifuna ukwenza into ukuthi mhlawumbe angangibhekisa kwenye indawo. Angakusupport. Yebo. Angakunikezi nolwazi lolu luthi uyalifuna. Kwenziwa nokuthi ubaba mhlawumbe ubaba uyidictate. Okay. Thina ufuna ukwenze kanje usuke efuna kwenze kanje so kunzima ukuthi wena ingane ufike ukhulume ngenye indlela ekufanele ubone ukuthi ngenziwa ngayo. So akaboniseki. Kumele. amaphuzu bawasho. So ngenye indlela uma ngabe uBaba evala ebeka umgoqo awukwazi ukumchazela ukuthi baba bengibona lento yenziwe kanjena noma lento bengibona ukuthi yenziwe kanje. Ngiyakuyiqiniso lokho iyona into le elimazayo. Ake ngibuze ngokweminyaka manicabanga eyiphi iminyaka efanele la uBaba engaqala abe nalento neNdodana be it business noma ukwakhiwa komuzi. Emiphi iminyaka enicabanga ukuthi hayi sesingathi umuntu sengaqala manje ayibambe lena ngaphandle kokuthi adidiseke ngendlela akhula ngayo. Ngeke ngisho ukuthi kuneminyaka kodwa kunesikhathi. Okay. Isikhathi leso umuntu ufanele aqale maseyela ngasemaphethelweni ukuqeda ihigh school. Okay. Fanele aqale lapho kuBaba amgqoke ngoba kungenzeka kube ukuthi melithanda lelo business ahamba ecollege ukufunda ibusiness management ongenani Ayilinke nalento le. Kodwa uBaba mehlulekile ukumgwema lapho sehambile ingane yayofunda enye into mabangena phezulu. Kuyoba nzima ukuthi uBaba akwazi ukuhlala nayo phansi ayitshela ukuthi nayi into engiyifunayo ngifuna sisebenze kanje ngoba ingane izobe seyingasayinangile la ngoba umfana uzobe sefundele enye hayi le ehlangene nalena. Hayi yes no. Ngicela ukuvumelana nompumelelo ngendaba yesikhathi but mina isikhathi engizokhuluma ngaso isikhathi sengqondo. Okay. Ukuthi sonke siyingane sonke siyakhula
but isikhathi ingqondo yethu ekhula ngayo ayifani. Ngenzeka ukuthi mina ngagrade 8 kodwa manje ingqondo yami siyafuna ukuthi ikwazi lokho. Oh, so singabali ukuthi iminyaka yakho ingaka sibheke ingqondo yakho. Bheka ingqondo. Ukuthi ngabe bese iready nikulungela ukuthi ngaxoxwa lezi zinto nawe ezithinta umuzi ezithinta ibhizinisi Kunjalo. sebekhulumile abafowethu. So ngenye indlela ke sithi abantu bonke njengoba sikhulisa abafana uBaba neNdodana ababe nesikhathi sokuxoxa kwenzela ukuthi iNdodana liqonde iphupho lika baba noBaba liqonde iphupho leNdodana. Kwenza ukuthi umuzi ukwazi ukuya phambili. Bantu baseNingizimu Afrika silana nje sithi khona inkunzi isematholeni. Ngenye indlela sithi lapho ekhaya baba hlala neNdodana, Ndodana hlala noBaba kwenza ukuthi kwakho isizwe. Kodwa sikubaleka kakhulu ukuthi sikhulisa abafana abazohlukumeza abantu besifazane abazohlukumeza odadewabo. Sikhulisa abafana abakuzothi makudlula oBaba bangazi ukuthi kufanele bathatheni bahlanganise nami ngoba uBaba akaza ayikhulume lezi zinto. Sithi nje kuwena lapha ekhaya siyabuya siyabonga kakhulu inkunzi isematholeni.